Njengoba sekusele amasonto ambalwa ngaphambi kokuthi lo mkhandlu udolobha wemukele izinkulungwane zezivakashi, abantu badonswe ngendlebe ukuba bengabhukudi amabhishi amaningi aseThekwini njengoba evaliwe. Lo mkhandlu udolobha umemezele ukuthi uzowavula amanye amabhishi uma sekwehle izinga legciwane i-E. coli. Kunenye ingxenye yamabhishi evaliwe, kodwa iningi lamabhishi aseThekwini avuliwe futhi akaze azavalwa iningi lawo. Kunamabhishi kodwa ke lawa othola ukuthi athandwa abavakashi njengebhishi lasemhlanga nebhishi lasemdlodi. Wona ke kwamanje asavaliwe ngenxa ukuthi kusabhekwa ukuthi aphephe kangakanani. Abaphethe uhlelo lwe-Blue Flag olukhuthaza ukuhlanzeka kwamanzi asolwandle bathi amabhishi aseThekwini kwakumele efake isicelo ukuze athole umklomelo wamazwe ngamazwe obonisa isimo samabhishi. SABC municipality were not awarded for any Durban beaches this year. This is because they did not submit an application for any beaches. Blue Flag is awarded and assessed annually, and each year an application must be submitted to WESA and is then assessed by a national and international jury. Izivakashi azeneme ngokuvalwa kwamabhishi. Well, it's not brilliant, but we're visiting many areas, so to be fair, this area wasn't paramount. Yeah, disappointing that we've come all this way and we can't go in. We didn't appreciate it was compulsory, we thought it was just advisory. Kusenjalo, ikomiti elibhekele ezemvelo esishayamthetho saKwaZulu-Natal litshela lo mkhandlu dolobha ukuba ulungise onke amapayipi angasebenzi kahle ungakapheli ulwezi.